Dumela nginamastelo Chandi madukana Stella Vista. Hey thada sanibonani bantu bakwaZulu-Natali. Hlelo lakho namhlanje ke luza kamnandi kakhulu sula eDurban eThekwini eGagasini eSt Mary's. Bathi kabaziyo isePine Town la angazi ke noma ngiyithola kahle indawo. Sengihambe kakhulu nele kwaZulu-Natali dokotela abantu bengitshela into ezihlukahlukene ngeendawo sengiye ngikholelwe lokhu okushiwo wena dokotela. Ngiyajabula ngoba futhi namhlanje ngithe ngiyavuka ekseni ngakubona ku TV dokotela hayi engathi uyasebenza. Inhloko yoMnyango ke dokotela Sandile Tshabalala esolidudula nayo uhlelo namhlanje ziningi into esiniphathele zona kodwa ngizocela nje ukuthathela ukuthi ake ukubingelela kancane. Maphisa asibingelele kuwe, sibingelele kubabukeli, sibingelele nakubalaleli bohlelo. Kuthiwa ke la kusePhayindani. Ya lele linye lenu ama 2000 ngoba ngiyezwa kuthiwa nawo usutintswale Tintswalo 076704 udokotela uEnicker naye njengamanje. Absolutely. Ngisazombingelela naye kahle kakhulu dokotela ukuthi basuke babhala bathi Basil Enicker. Manje lo ngithi lo mlungu uzofika ngoba isikhathi loko ngicinekile ngithi le ngambi izona mayifika. Manje ngikhuluma isigisi ke namhlanje. Aseqhamuka ngilo ngithi hayi mtshita khamba kahle. Hayi sayixoxela ngithi hayi lo mlungu ngi-understand wangena kanjani. Dokotela sikubingelela. Okay. Absolutely. Cha ngikhumbula usekhaya inombolo ongangena ngayo emoyeni 0767047493 0767047493 ngibaphethe odokotela ubuza noma yini kuyinhloko yoMnyango ngoba yikho phela inhloko nje ayikho into angayazi. Ngisho ngapha ekseni nje ngizwile bemmema kweminye yamabona kude la bemmemela ukukhuluma ngepink eye bafike bakhuluma ngeEco eye wabambeka emgqeni futhi wathi hayi naseningena ngaphakathi esizweni manje besele emehlweni nami ngafunda ngathi yazi lento kube kuyogejeka kuba bekuthunywa ivukana lapha kasiza ke ukuthi ke umuntu onamava kule zinto ngale kokuchitha isikhathi dokotela ngizocela ukuthi ke sivele sigxume esihlale odabeni ngiyazi ukuthi eqani kwalesonto izindaba ezingemnandi neze zokudlula emhlabeni komunye wodokotela bethu lapha ya eMgungundlovu district engasho futhi ukuthi ke izimo lezi esizibonayo nje zehleka endaweni eziningi ngoba nalapha ya eHerigwala district kuke kwaba nezigameko ezibikwayo nangapha ngenhla umkhanya kude nakhona sake sezwa igamoko ebika isikhona lenhlese leyo ukuthi abasebenzi bezempilo nakonanda nje sake sakubabaza kumenye izimpilo abasebenzi bezempilo bebe nakho ukubanjwa behlukumezeke kodwa lokhu kwalapha ya eMgungundlovu district sikubone kufana nenhlese ye gender based violence mhlambe ke udaba esenelizwile lenomnyango kuthini ke ukuphawula kwenu ngaphansi kwalesi sigaba. Maphisa angiqale ngokuthi on behalf of MEC noMnyango nje wonkana. Absolutely. Sidlulise amazwi enduduzo emndenini wakwaDokotela uMkhize. Umama osemncane oshiye umyeni wakhe nezingane ezimbili eyodwa neminyaka emihlanu enye neminyaka emithathu. Ingane isencane kakhulu lezo ukuthi zingakhula ngaphandle kamama. Angisho ukuthi obaba babalekile kodwa isandla sikamama sibaleka kakhulu kunasikababa. Absolutely. Siyazwelana ke nomndeni kodwa siphinde sizwelane nomphakathi wonke wase South Africa ngoba odokotela ababaningi South Africa umubuka i-ratio kadokotela to patient. Ama specialists it's even worse. Kuwesi ke futhi labo dokotela abazinikele ukuthi bafuna ukusebenza ezibhedlela zikahulumeni uma sebeyinikele odokotela bese futhi belimala ngalendlela kumnandi asikuvezeke kodwa maphisa ukuthi asikhulumeli kodokotela kuphela la sikhulumela nje bonke abasebenzi bezempilo uyibalulile eyomunye umsebenzi waseHerigwala Hospital naye udokotela lo ewomunye wabasebenzi baseHerigwala Hospital uzoyikhumbula futhi enye incident yase district yaseLembe la kwadutshulwa khona umuntu owayethatha imoto eya emphakathini okuhambisanayo nento uhulumeni okhona ayishoyo ukuthi ama service asuwase kubantu nakhona futhi walinyazwa kuyimanje ngiphuma komunye umhlangano la amaphoyisa eKingcetshwayo district ebebika ukuthi ikutshontshwa kwezimoto zakwa health ingathi kuningi kakhulu kule district noma kungasijabulisanga ukuphinde kwa report ukuthi qala bayintshontshile izimoto batholakele basebelimala kakhulu kunokulimala asisho ukuthi siyajabula abantu mabeshona kodwa yabona kusho ukuthi kuzoncipha uma kuncipha abantu abenza lezo zinto siyafisa ke kodwa ukuthi ngathi umphakathi
ungayi-owna lento ama-government institutions including amanye ama-resources kahulumeni, human and other resources. Cha, ngiyajabula kakhulu Dr. mawuyicacisa ukuthi ke impela ishobololo lefunela babazwe likhuzwe kakhulu. Sizwile ke nangabo abanye bomndeni abakhona ukuthi ke kuthe kade kunaleso sigameko nje sokuthi na udadewethu udlulile nobaba osekhaya kwanesigameko songathi naye ke uxinekele ngathi naye ke ulele sibhedlela nje uxineke kakhulu njengamanje. So ke isimo lesi esibi kakhulu esisikhuzayo futhi esisibabazayo futhi phela into basisho ukuthi inokuhlukunyezwa kumuntu wesifazane oba indlela mayibeka ukuthi utholakale isimo eksona ebhutini eboshiwe uyabona ukuthi isimo lesi ngempela abantu sebefana nezilwane ekufanele sisibabaze ngalendlela lexakile. Kuyisihluku kakhulu umuntu owenze le nto Maphisa ngicabanga ukuthi umuntu othukuthele ofisayo ukusizakala nje ngokomqondo. Kodwa ke kusho ukuthi siwumphakathi kuzofuneka sike sibheke ukuthi isihluku esingaka sesivelaphi. Kuqala Maphisa uma sibuyele emuva emlandweni ikakhulukazi weprovince yethu wawuthola ukuthi ziyenzeka izinto abantu kudutshulwane kulinyazwane kodwa abantu besifazane nabantwana wawuthola ukuthi esikhathini esiningi bayashiywa bangenziwa lutho. Uma usuzokwazi ukwenza lokho kwenziwe kulo dokotela uyabona ukuthi isihluku sesidlulele kakhulu. Siyasikhuza ke kuko konke nakubo bonke abantu abasacabanga ukuyenza into njengale. Igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za uhlelo lethelo loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali silishala bukhoma ke lesila isibhedlela iSt Mary's okwesinye sezibhedlela ezinkulu la ePine Town siyihambele ke ibhedlela ba ziyangena izikhalazo lapha nalapha kodwa ke ngisho ukuthi la cha iSt Mary's abasakhali ayisangeni izikhalazo sesithi masihleli nje hayi akusangena lutho impela isibhedlela siyiphethe kahle yikho namhlanje bavele basifuhlulula beka la ngasemochwari bathi kuthulakele la akubanga umuntu umsindo bathi bathe Maphisa bafuna ukunitshengisa ukuthi isibhedlela sikho clinic phela la yebo khona nasinala yonke indawo ku-clean kuthule futhi kuhle. Absolutely. HOD sesikhathini ke manje la kuzoba angazi ngakubiza ngani kodwa othola ukuthi baningi abantu abafisa ukuveza okwenzeka ezibhedlela kodwa befuna ukusebenzisa nenhlese yepolitiki. Sibonile ngeviki lamaviki adlule bengena abaningi abawosopolitiki ezibhedlela zethu bese bephuma nezitatement kwesinye isikhathi ezisuke ngenabo mhlawumbe uqiniso obugcwele. Njengoba sike sezwe kuthiwa kushoda ama-ambulance eThekwini kushoda ama-ambulance KwaZulu-Natal nokube yinto ke ebisisithusi ukuthi hawu kwenzeka kanjani ento bekubhlungu kube yikho ukuthi engathi umuntu osuka kwesinye isifundazwe lo befikela engakazi futhi axhumane nani noMnyango kodwa wa decide ukuthi uzongena esikhungweni sahulumeni abese khipha istatement engasiwo kodwa amaqiniso. Ngabe KwaZulu-Natal ayashoda yini ama-ambulance HOD? Maphisa angiqale kule oyivezayo kubo bonke abaholi bethu kuwo wonke ama-level whether amakhansela o-minister no-MEC sikuveza ukuthi uma ufuna ukuya esibhedlela uyokwenza oversight absolutely kuneyinhlelo ezilandelwayo uvela uthi nje sengivuke namhlanje ngishona khona and uma ngabe nami uCEO efike ethi sekukhona umphathiswa la othi ufuna ukungena ngaphakathi ngingazi nami ukuthi kwenze njani nami ngisacabanga ukuthi konje kufanele ngiconsult bani uzovinjwa lo mphathiswa asixolise kubo akukona ukuthi oCEO bethu bayeyisa kodwa umthetho abasebenza phansi kwabo abeza ukuvumela nanoma ubani hayi ngoba singawathembi ama-leaders ethu kodwa abanye bayangena nje obusho bese bekhipha information wrong okokuqala abanye bangene bagange. Ngakho ukuze sivikele iproperty kahulumeni sivikele istaff sethu sivikele nawo ama-patient kufanele siyilandelele mgomo. Bese sithi ke Maphisa kuma-ambulance ama-ambulance esinawo KwaZulu-Natal awanele asikuvume lokho yingakho kuthatha isikhathi eside ukuthi ngesinye isikhathi uyibize ambulance ingafiki ngesikhathi esifishane ngalendlela okuhlelwe ngayo kodwa lokho akusho ukuthi ama-ambulance aseyashoda ngalendlela ukuthi sekungaze kuthiwe impela hayi sekweqile kunesikwaziyo. Okokuqala okwesibili miningi imizamo eyenziwayo ukuthi anyuke lama numbers ama-ambulance. Okokuqala nje kulonyaka sizobe sieda amanye ama-ambulance esizobe siwathengile. Okwesibili sesikhulumile nalabantu abangama-garage ukuthi ama-ambulance ethu awadinga ukuhlala isikhathi eside uma eyoseviswa ngoba inkinga ebesiyithola leyo kodwa enye inkinga ebakhona Maphisa ukuthi
imithetho ekhona elawula abantu bama-ambulance kwa-HPCSA ithi uma ulimele ngendlela ethile noma ngezinga elithile angeke uthathwe inanoma ubani kulabantu bama-ambulance. Kukhona-ke basic life support, u-intermediate life support no-advanced life support. Uma kuthiwa udinga ukuthathwa umuntu ku-advanced life support engekho ngaleso sikhathi ngisho engafika lo we-basic life support ngeke akuthathe. Yingakho-ke bakhona lawo ma-delays. Eyokugcina kodwa ngifisa ukuthi umphakathi uyazi bese siwucela usilekelele. Aphinda ntshontsho ama-ambulance ethu, aphinde futhi ashaywe ama-ambulance ethu, bese abanye babasebenzi bethu babe manqikanqika ukuya kwezinye indawo. Siyacela ukuthi umphakathi ngaphambi kokuripota ukuthi ayashoda sibheke ukuthi siwenzani thina. Kukhona njalo nabanye amaphilisi abake bawushaya, ngithi ayazi leya number u10177 no 112 ayishaya umuntu athi sicela kuze ambulance ngapha manifika ngapha kuthiwa zange sibize ambulance ngijike nibuyele emuva suwayistekile ke isikhathi uyangikhumbuza nami kusafika le ingcingo zeyigxobo lapha emakhaya ngilala ungekho vele ucingo namaselula ke engakabikho kwase kufika lolu ucingo lwesigxobo manje wawuthi mawukwenza nethiwa khona inombolo yamahala uhambe uyoyishayela ufuna ukukhuluma nomuntu nje futhi ke labantu bakhuluma kulezi ingcingo bakhuluma kamnandi isikhathi esiningi futhi amaphoyisa kuthiwa ivela athukeke nje amaphoyisa yebo ungena kokunye uvela umthuke nje umthuke unyunga njalo siyagula lethani ambulance ufuna ukubona ukuthi kuyenzeka uma usuyibona idlule hawu kuyasebenza ngempela kuphinde niyifonele futhi so leyo mdlalo ke leyo ke bakethi ayinciphe ngoba ama resources ngalesikhathi ke esestretcheka nanakho ke ngiyayithanda leyo iqinisayo udokotela leyo ukuthi abayashawa abantu bethu bama-ambulance ey'ndaweni ey'ningi bayabizwa uthola ukuthi mayibizwe bese beyathathwa beshawe kube nalokhuya siyacela impela ukuthi-ke ake kunciphe lokho ngoba ingane yomuntu phela lokusuke kufuneke iphume iyokulanda uma kuthiwa uyagula abasazi-ke noma ugula ngempela noma sebeyoshawa bese kuba nalowo manqikaqiqa nazo-ke iy'nkinga esibhekana nazo kodwa-ke ngokwesayidi le-department kuningi esikwenzayo ukuzama ukuthi silungise kodwa siyacela ukuthi ungqongqoshe wayibamba le wayisho ukuthi siyini partnership nomphakathi so le partnership asiyenzeke sobabili umphakathi ne-department ukuthi ayisebenze nanguphumula lapha e-Underberg uthi ukuze ukhuluma kamnandi ufuna ukukubingelela usemoyeni wephumula yebo njani siyaphila mfowethu right siyaphila anjani amakhazi e-Underberg ngagodola kuleyo ndawo kuyashisa hey hayi nangu udokotela ngicela ukubuza udokotela uwumuntu onesifo sokuwa kodwa uyayithatha i-treatment kodwa kuhlale kuvuke bawushaya ngekhanda bangakanani abathuba ukuthi ulahlele nobuqodo ubuza kahle lo mbuzo uzophinda uphendule siphethe specialist ke la namhlanje kodwa ke sisi ngokokuvama uma ngaba amaphilisi akho uwadla kahle uwadla ngesikhathi akufanele ngabe sihlala sivuka isifo sakho sokuwa okwesibili uma sekuphele ama-hours awu-48 lokuzivuka kuyafuneka ubuyele eklinikhi ubheke ukuthi kwenziwa yini ngabe idose oyidlayo i-enough ngabe inamba yamaphilisi oyisebenzisayo i-enough ngabe iwona yini amaphilisi okwesithathu kuphinde kucheck ukuthi kungabe kuseyileya epilepsy siyaziyo noma sekukhona okunye sokuyaye kufuna ukuthi ubuyele kudokotela kuhlole ukuthi kwenzakalani ngiyafisa ukuthi usinike la ukuthi uyayibuzela nje noma kukhona izathu uma kukhona izathu sesalithatha isinqumo sokuthi kufanele sisilandele lo muntu simlande simbeke la silungise indaba yakhe singayithathi nje njengento egeneral ingakho baba maphilisi ethe nje awukulalele sixoxe le ndaba hayi ke uzokwazi ukusitshela ukuthi ngabe ikhona inkinga ekhona noma ukhabazela kufonela khona insizwa la singathi nayo udokotela iyafonelana nje dokotela wokufona uzokufonela ke bese ke ayithole kahle inxa ngoba sifuna ukuyilandelela indaba yakho ngiyabonga absolutely injalo nje angikhumisa umlaleli igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov silishap commerce la eDorp and Thekwini la eSt Mary's esibhedlela inamba ongangena ngayo njengamanje ithi 076 704 7493 076 704 7493 ukuze ukwazi ungena bakhona ke abangenayo na kwi-Facebook page yoMnyango bencome mphathi ngicela abanconywayo ke ulungise la inotch ukuthi ulokhu uyithi nje ubanyusela inotch ubanyuse nansi enye insizwa ngizwile ithi izowufuna la emoyeni inotch
ithuba lokuthi kubambe la eduze ngeke uphike abantu abangaphezulu kwa7 million bekulalele awukwazi ukuphika nangubuyisile Myeni eMkhuze eMange umuntu onegama ke igama lakhe lichaza yonke into ngaye lapha ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health uthi ngifuna ukuthi eNkosi ngicela ukuncoma umhlekazi clinic eMkhuze abave besebenza kahle babambisene awuhlali isikhathi eside bakhuthele yabona ke le ikhathi yona ekukhalwa ngayo kakhulu yolayini la emhlekazi kuthiwa kuhlalwa kakhulu eMkhuze ngiyacabanga ukuthi uzothi mawuyale emkhanya kude udlula ubabheke banyusele bonke amanotch eJodi ngabaphathele ikhekhe namakhekhe ubaphathele emhlekazi kukhuluma ubuyisile Myeni umduduzi Masango uthi ngincoma istaff sase clinic eMqobokazi akusikona emnqobokazi kanjalo nomphathi bayasebenza kakhulu bamazisa kakhulu umuntu bathopele one way 100% danko hey cha uyabaza umduduzi Masango uyababonga lapha ya emnqobokazi sipha Mavangana uthi eNkosi siyabonga nisakaza bukhoma okhosini ngibonga unesi hayi avele futhi SPM clinic ngibonga ungqongqoshe kazwelonke uyasifundisa ngisho sibizana odakhi uyasifundisa manje lensizwa iyafisa ukuyixoxa le ndaba yayo la usipha Mavangana uthi uyanizwa emsakazweni njengoba nisuke nikhuluma emsakazweni uthi urefer kuleyo yokubleach ukuthi asikho isidingo sokukhuluma yebo nibe bade noma mavadaka uyambona ukuthi uyalalela uhlelo awusipha Mavangana siyabonga mfowethu uGugu Joyce Nzame uthi ke ufuna ukumcela ukumbonga esaphila uSister Zuma eGreytown ePine Street Clinic kanye nomphathi wakhe uSister Madlala bayasebenza laba bantu ngithi danko eNkosi kubo ngicela ubakreme dokotela labantu ngiyafuna ubavakashele bese ubanyusela amanotch one by one absolutely ngibonile ke nala kumabona kude ekseni bebekubambile nikhuluma indaba yophenyane bathe bakubizela uphenyane kodwa ngibona sebekufaka ko Echolai angazi kungenwa kanjani ko Echolai kodwa ngiyazi yilo kithiwe lothi uyiqondise lale ngoba sesibabone besibize bethi bafuna ukusifaka ngoba banakho ukukubiza bese befuna ukufaka ehlathini bese sizoyiqondisa thina la ekhaya ngoba sinethuba elifana nalelo uthi sikwazi ukuyiqondisa ipink eye noma uphenyane ithini into yalo la esifundezweni kodwa ngicela futhi dokotela ukuyicacisa uba ngibabonile mabelokhu beyiphinda lapha ya kumabona kude bafuna ukuveza isimo sokuthi kunabantu abawu20,000 njengamanje abala KwaZulu-Natal abaphethwe uphenyane manje kanti udokotela oqala wafika la wayeyichazile into ethi isifo sophenyane sihlala iviki ke emavikini amabili ubusudlulile should masibheka ukuthi lo 20,000 sibala kusukela enyangeni edlule noma enyangeni edlule kungenza ukuthi amaviki asedlulile baningi asebephumile manje kodwa mayebabazwa lento lapha nemoyeni bengizwe ngathi bayibabaza ngathi sithi nje kunabantu abawu20,000 manje asebebhumbuka amehla abomvu njengamanje ngiyafisa ukuthi sikubabaze lokho cha hayi ukuthi ikanjalo thina ukuthi sibala kuyenyukela masibala asibabalike labasebephumile ngoba mabengena abanye kuba khona abaphumayo bengifisa nje naleyo sicacisa kodwa ngaphambi basingene kuyona ngicela sithathe nangu Anele Ndlovu lapha ePietermaritzburg Anele usemoyeni yebo sawami yebo Gatsheni uyaphila ngiyaphila njani siyaphila kwangathi awukho light wena bakithi hayi ngirani no ngizwa nje umoya wakho ngathi uphansi bese ngizokuthumelela umjovo nje bekujove same time hayi phathi sibuku okay nabo dokotela kuthini kwakho ukubuza Ngifacela ukubuza ukuthi i-Down syndrome iyaselela ngokuzali i-Down syndrome iyenza kanjani i-Down syndrome hayi ke uzolalela emoyeni ngoba ukhona simphethe umfowethu ozoyikhulumisa yona i-Down syndrome le uzokuchazela yona kahle ukhona omnye umbuzo onawo ukuze ngoba ulalele vele manje uzoqala ngawo umbuzo wakho ukuthi ngiyathelelana ngokozalo ukhona omnye umbuzo onawo futhi nokuthi prevention hayi ke uzofika ihlakaza yonke lento nahlala emsakazweni wakho sikudlalela udaba uzongena khona manje sibonge kakhulu bengisathi ngicela usithathe usibeke kweyophenyane nanokuthi inombolo ithini manje KwaZulu-Natal Maphisa ngiyafisa ukudlula kule iCholai ngoba ngizwile uma siyishiye ekseni yes ibingacacile iCholai ibacteria etholakalayo
emanzini kakhulukazi. Absolutely. Kuyenzeka ikhola itholakale ungene kulawo manzi ungaguli. Ingakwenzi lutho. Kodwa zikhona inhlobo ze-E. coli ezithi uma ngabe zik-infectile nakhona ama-numbers athile bese uyagula. Okay. Ukugula kwakhona kuvama ukuthi kube ukuthi ukhishwa isisu nama-cramps uyabuyisa. Okay. Okusho ukuthi athinda lokho esithi i-gastrointestinal system. Absolutely. I-GIT. Okay. Emehlweni esikhathini esiningi uma ngabe kuba ama-viruses Yes. noma ama-bacteria Yes. i-E. coli akuvamisile ukuthi itholakale. Kwale noma usuthi uyamtshela umsakazi ndini kodwa yena uyaqhubeka. Ubuyele ku-E. coli. I-E. coli ufuna ukufaka angithi ufuna abantu bengezi ukuzovakasha KwaZulu-Natal. Bayeza sekugcwele vele manje. Lento angisazi ukubavumelani baseGoli besibuza imibuzo. Ngoba basebenzisa ukuthi baseGoli bona bafuna abantu behlalele eGoli bengezi la KwaZulu-Natal. Yes. Yeah. Then sibuyele kuma-numbers. Ama-numbers pink eye conjunctivitis. Yes, absolutely. Njengamanje abantu asebediagnoziwe kusukela ngomhla ka-26 February asebetholakele benayo hayi ukuthi abanayo Manje, yes. bawu-20,781. Kulaba bantu kukhona laba abatholwa ngalo February sebedlulile abasenayo manje. Yebo. Kusho ukuthi abanayo manje ku-edwa kuleyo nto leyo. Absolutely. Isizathu sokuthi si-ede ama-numbers ukuthi sifaka abantu abake baba infection. Okusihlupha kakhulu njengamanje ukuthi asinalo iqiniso ukuthi i-virus, i-bacteria, yama-irritants, ifangi, zonke lezi zinto ezingenza ukuthi ube ne-infection. Kukhona esikutholayo maphisa ngicabanga ukuthi once ngakuconfirma sizosho ukuthi ayinayo i-virus etholakalayo. Kuma-viruses ajwayele ukuthi afake umuntu abe ne-conjunctivitis or pink eye. Kodwa okubalulekayo ukuthi there is a virus ekuthiwa i-Coxsackie virus, khona ekuthiwa i-adenovirus, iwona ngokuvama ukuthi abe khona. Then bese kuba ama-bacteria. Nakhona kuma-bacteria kuba ama-bacteria owatholayo futhi esikhunjeni, o-Staphylococcus namanye. Bese kuba namanye asexually transmitted. Lokho kubaluleka kakhulu ey'nganeni ey'ncane. Ngoba lawo angaba ne-complication enkudlwana kunaloko esikujwayele. So ama-numbers ethanjalo kodwa kungenzeka futhi lama-numbers awanele ngoba abanye abantu ufika athi umuntu eyuphenyana uthi ngiyihlalele ekhaya luphele vele emva kwey'nsuku ey'ntathu eziwu-4 ebese umuntu athi sengi-right abuyele emsebenzini. Abanye athe nalo aqhubeka emsebenzini omunye akakwazi-ke vele angithi kusekhona la uthola ukuthi umlungu uthi ngikufuna emsebenzini uma usakwazi ukuhamba bese bengazi-ke. So kungenza ukuthi ama-numbers ethu makhulu kodwa asikawatholi wonke. Absolutely. Mhlambe sesingasale sesimsizo sekhaya ukuthi ke ulibona ngani uphenyane ulivikela kanjani. Kodwa enye into nje badusha ukuthi baningi abantu abayihlalela ekhaya athi hey mina lento yangiphatha ngemncane hayi ngeke ngibula uphenyane ayihlalele nje. Mhlambe ke iyayithini into iziphi izinto enenigqugquzela ukuthi ungayisiza ngokuthi nokuthi uba ngezwe nivala ukuthi cha umchama ke beme kuyifaka umchama bese ivele ichama insizwa yihlikihla umchamo la ehlweni athi hayi seliyabona bona aphinde omnyathi khamubisa gxishe lapha kodwa ke abafaka oColgate no Vicks kuziningi izinto ezifakwayo. But ikuphi nina nikusho ukuthi umuntu ongayanga eclinic akayisize ngokuthi ekhaya ngoba igcina ikhona lento yokubanga ukuthi hayi mina kwakusebenzela kwakudala namanje kusasebenzela. Mina ngitshela abantu nangozagiga thina kwakuthiwa siyishaye esibayeni uyinququze la esibayeni uyinququze uzocisha uphuma igazi kuthulwa nozagiga kwakusebenza la ngoba ubona usupholile futhi kungazi kwakupholiswa yini. Kodwa ke nakho wena la yiziphi izinto abantu abangayisebenzisa mayisiwe ngayanga ngoba siyaqhuquzela ukuthi abaye phela emaklinikhi kodwa ke mayehlalele ekhaya ibona cha uphenyane nje alikaqinisi kakhulu yini engabe isebenzisa ekhaya. Uzagiga ngiyeke. Zagiga ngiyeke. Awu ngalushaya udoka. Ngayezwa ukuthi lento ifuna ungikhipha amazinyo. Maphisa asale la uma amehlo akho ebabovu ngaphezulu kwaloko kujwayele. Ngikusholo lokuthi bakhona abantu amehlo abo angemhlophe nje ngokucacile. So uma amehlo akho ebovu ngaphezulu kwaloko kujwayele okokuqala. Okwesibili uma amehlo ekuluma suddenly ngendlela futhi ungayijwayele
kokunye uthi uma kushaya umoya uze ngathi lomile ihlo Yes. noma kokunye kungazwakali ngathi lomile kodwa ubona kune discharge eningi kunokujwayelekile elokuyiphumela ngesinye isikhathi uthola ukuthi unyembezo lokuliphuma ayithi kune gland bese kuba khona iduct ebuyivaleke ekuthiwa lacrimal duct ngiyayibona i-lacrimal duct lacrimal duct uma ngabe ivalekile kuyenzeka bese inyembezo uma kufanele iphume zingene kuyona bese iphumela ngaphandle zonke lezo impawu zithi ayikhona into ekhona kodwa esingakwazi ukuthi isiphi absolutely. so uma kukhona lezo Mana ke dokotela lento lokho wayifunda kudala lento nje usayikhumbula namanje dokotela bayaclaima bafethu lokho wayifunda kudala manje usayikhumbula uma ngihleli nawo amaphisa ngeke ngibuke ngirevise ngikubuke kodwa ziyakhala lamanje ayi dokotela ingeke ngicupha kakhulu so uma ngabe maphisa uwabona lama sign okokuqala sekufuneka ke manje uye kuxhikixa ngoba ngesikhathi uxhikixa uyayona into eyenza ukuthi kube bovu maphisa ukuthi akhona vele ama blood vessels akhona ehlweni uma ngabe sequmbile ithuba lokuthi mawuxhikixa vele aqhume liningana so musuxhikixa okungcono ngamane ufaka into ebandayo ukuze kwehle lokushisa kwehleke naloku lawo manzi angena lutho ungafaka insipho on the Colgate lawe no Vicks bese siyaqhuquzela ukuthi iya esibhedlela iya eclinic ngoba kungenzeka khona bafike bangakuniki i-antibiotic abanye basebe demand i-antibiotic kodwa bakunike amaconsi enzela ukuthi le yanto ewukushisa asymptomatic khona treatment la sithi this is symptomatic so remove nyama symptoms kakhulukazi uma kuama viral infection ayikho antibiotic la so bese sithi ke uyoze kulunge kodwa uma sekuthathwa ispecimen kwabonakala ukuthi ile virus noma ile bacteria and sensitive to lawo amaphilisi ubusunikwa ke lezo zinto yingakho sikuqoqozela okwesibili siyafisa ukuthi uma uyithimulela ke nje njengoba yabona ngiyajabula ukuthi ulapho i-social distance lokusayiqala ngo-COVID thina siyibambile uqhubeke lapho umbona kodwa ukuthi i-long distance relationship uqhubeke bese abanye bayawafaka kama-mask kodwa uma thimulela lapha engalweni ungayi emlonyeni ngoba uzothi usuku ubuzongixhawula bese iyadlula ke njalo no ukuthimula ukukhwehlela kodwa mawuthimula ukubone kude kanjani lapho kuvele kube kude ngempela ngisho ngeke ngiyazama ngagcina ngishaya emoya yethi ukuthi naku ukuthimula kunamandla kuneyinkinga zayo so izona ke izinto esiqhuquzelayo kodwa uma kuqhubeka kudlula mhlambe 3-4 days bonke ayehlile lento beka ukuthi kwenze njani ngoba kungenzeka ukuthi there is another irritant kungenzeka futhi abanye ke abasebenzisa ama contact lenses kuyenzeka babe nenkinga nabo mhlambe ke nje suyigoqa singoba isikhathi asisekho ngakuthina sengifuna ukuyongena kudokotela lapha uzosishada nesiginci namhlanje umuntu ke mhlambe into angayivikela kanjani ekutheni agcine engabi sebungozini bayo mayingakayitholi ithini advice yenu uma ungakayitholi uma ungixhawulile ziwashi izandla zakho akukona ukungeyisa noma ukunginyanya okwesibili isanitizer njengoba sasiyisebenzisa asibuyele kuyona okwesithathu thimlele lapha engalweni ungafika uyibambe bese uyothintiswa uyibambe uyothintiswa mina nje ngisalithinti ngisho ngihamba iso lami nje sengivele nje ngiqhelelene nalo bese kuba yilena ke eyokuthi ngoba sihlala sobabili uqeda ukugeza nami sengiyogeza ngecloth yakho cha siyeke na ngezwa ke upremier ethi namaphilo abantu bangalali ngamaphilo angazi ke kodwa ayiphilo lingozi kakhulu angithi labakhala khona abaningi mayikade eqeda ukufunda ifone yakho uningavumelananga esekhalela kuyona akakhalele kuyo lapho kuyishiya yonke ke le yanto leya so ukushare amathawula ukushare amaphilo kufanele kungenzeki ke kubantu absolutely cha inhle kakhulu angisoke nje ubaneke manje ngigijime ngelapha ya Albert Luthuli uyazi ngiyayithanda iAlbert Luthuli kuba ngiyazenzela ngabe ngine room nje lapho kuhlala ngisho amabhanoyi lapha phezulu kuthi kuhlala amabhanoyi ubona kusenza into aba serious lapha siphethe ke namhlanje udokotela uBasil Enicker manje ngifuna ungitshele kuthiyo kanjani mhlawumbe uEnicker noma uEnicker zongisholo kahle wena bese usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani nje la eMnyangweni wezeMpilo
Siyabonga. Ngiyabonga baba Maphisa. Igama lami Basil Enicker. Yeah. Ngiqhamuka la khona la KwaZulu, ngazalwa eMlazi, ngakhula eMlazi, ngafunda khona. Manje ngibona uEnicker. Absolutely. Yabonga siyixoxe leyo. Yeah. Izoshona ilanga. Absolutely. No, mfowethu sihlale sikujabulela nangu ubani lo? Ufuna ithakazelo kaZagiza. Agiza ufuna ithakazelo. Ithakazelo. Ngizomnika after interview. Absolutely. Befaka ku Facebook. Manje ke ngifisa ukwazi dokotela ukuthi ke ngo-20 March bekuwusuku lokuqwashisa ngokulimala ekhanda umhlaba wonke jikelele. Ngiyazi ukuthi ke umuntu osebenza kakhulu ngezinto ezithinta ikhanda. Ikhanda ke into esesithathe kancane nje. Kufanele umugingene emonto uthi uzolisa lishayekile kodwa sithi hayi into encane. Ithini into manenza awareness ngento ethinta ikhanda? Yiziphi izinto enifisa ukuthi niyithinte nenifisa ukuthi nisazise zona? Okay, ngiyabonga. Before ngiqale ngifuna uqedela ukuthi ngiqhamuke Albert Luthuli, ngihead umphathi we-department edila nabantu abalimala ingqondo nomgogodla. Manike masikhuluma ngengqondo usho mhlambe ukuthi kabili esizulwini khona umuntu okuthi ulimela ingqondo mhlambe ngizobeka ngegama liyacwasa lithi mhlambe uyagula ngathi uyasangana noma uyahlanya noma khona olimela ingqondo ngoba ushayekile uqobo. Ikuphi lokho wena okhuluma ngakho? Lo ngikhulumayo laba shayekile kuba khona ukudideka kulolu hlelo uthola abanye sebebamba okunye anti kuwokunye izizulu siyahlupha zivulekile kakhulu. Ngiyathemba bayaqonda ke lokho. Khona lapha Albert Luthuli sithatha wonke umuntu from KwaZulu-Natali ba refer uma nenkinga nje ekhanda ushayekile ekhanda iambulance or ihelicopter iyakuthatha ikulethe Albert Luthuli then bese siyasebenza. Basifunela kuthini? Uthola omunye lihlahlekile ikhanda bese uyalihlanganisa lapha. Siyahlanganisa konke. Silapha siphindise emuva futhi ezibhedlela la beqhamuka khona. Abesephila umuntu. Hey, ngihlale ngihalela lento lena dokotela yayikho into ukuthi uma usumdala ngangami uthola ibhasari yokufunda lobudokotela. Ayi usukhulile. Uyabona sengihlanganisa umqondo umuntu lapha ngithi na yeke ugowisha wena mqondo yeke ugowisha usuloku ugowisha nguthuke cha dokotela ngiyafisa ukuthi kushuthi kahle kahle wena umphathi kahle ujikelele welento ezifaka ekhanda nangu udade wethu la obuzile sathi uzophinde nawe uthi kumuntu uyawukhumbula umbuzo wakhe obebuza ngekhanda epilepsy mhlambe naye ungamsiza ukuthi ngoba into enidila nazo vele lezo ukhumbula umbuzo wakhe awuthi umuthi nje umkhele kancane but HOD bese ichaze kahle kamnandi ichaze kamnandi ngiyajabula ke mawusho ngiyona but uyichaze kamnandi absolutely la kwi awareness ke manje izinto ezifaka ikhanda nifise ukuthi kube yini esiaware ngayo. Well, you know, before siye lapho into efuna sibe aware ngayo ukuthi ukulimala ekhanda bayibiza ngesifo esithuli phecelezi silent epidemic, right? Because abantu you know abaxwayisekile ngaso bajwayele ucabanga you know babe worried nge-TB not ukuthi lezo zifo zikho important ayibalekile you know izifo ezi affect omama nengane but you know umubuka la eAfrica ukulimala ekhanda kubulala abantu more than ama-infections and just such as malaria because ingqondo ibucayi isikhathi esiningi abantu mabelimala khona i-study esenziwile recently and Albert Luthuli actually ya-contributor nayo yasitshengisa ukuthi emhlabeni wonke ukulimala ekhanda kukhozwa izinto ezihlukene you know umubuka phesheya imoto abantu mabekhula bebadala because phesheya khumbula phesheya outside eAfrica kune population yabantu abadala you know eAfrica abantu abaningi bancane mhlawumbe abantu abaningi balaba bahleli ko 22 lapho eAfrica because we are a young continent but uma phesheya kunabantu abadala you know so ubona usually baya ukuwa you know bawe mhlawumbe uma behamba because sebebadala balemali ekhanda then ama accidents but la South Africa into edala ukulimala ekhanda kakhulu abantu beshayana ekhanda nizidlala induku nje kanje emakhaya thina khona into ekuthiwa umgangela emlaza ayikho phela le ngithemba nongoma unomgangela ngoDisemba nje manje xabene legolf sesiyohlangana le
Exactly. Phecelezi bayibiza nge-interpersonal violence. So ukulwa kwabantu la eSouth Africa ikona okwenza abantu balimale kakhulu ekhanda. Obviously ney'ngozi zey'moto zibalulekile, you know, zibalulekile because abantu benga-drive kahle bengayilandeli imithetho imigwaqo bayithola kakhulukazi ngezinye iy'khathi zephasika labantu besemgwaqweni kakhulu. So siyathanda uku-advise isikhathi esiningi ukuthi abantu benze sure ukuthi bayilalela imithetho yemigwaqo and benze sure ukuthi bafaka ama-seat belts abo and bakhipha within i-speed limit le kuthiwa shayela ngaso. Okay. Yeah. Mhlawumbe dokotela enye into ebengingafisa ukuyazi ukuthi thina sesithathe ngokuthi ukulimala kuyoze kube ukuthi ngibona igazi ukuthi umuntu ulimele. Ngabe ukulimala ke kwalo ikhanda leli kufake ukuthi umuntu mase dabukile walimala kuphela noma zikhona ezinye indlela ongathola ukuthi kenze kwafufukale noma kube njani kube ukulimala kwayini lento zami. Yeah, into ebalekile ngizophendela futhi kumbuzo umlaleli la. One of it ofuneka ube awe umushaka ekhanda then suddenly ubona usunesifo sokudlikiza then that's a warning sign ukuthi kufanele uye esibhedlela lo muntu khona into engaphakathi ekhanda efuneka ibhekwe udinga i-CT scan, i-X-ray ekhanda ukuze kubonakala ukwenzakalana. Okwesibili umuntu uthola ukuthi umelala akasakwazi ukuvuka umyamvusa uthi ayibovuka yabona nje ufuna ukulala ufuna ukuyeka yedwa yabona ukuthi lo muntu khona into ekhona, you know. Kunye then ubona kuphuma amanzi ekhaleni or endlebeni, you know. Sometimes abantu bacanga mhlawumbe une-flu, you know, no uphethwe mhlawumbe uphenyane. But seriously uma ubona amanzi ephuma ekhaleni nasendlebeni then ukutshele lokubuza amanzi engqondo lawo, you know, kusho ukuthi khona i-crack, so kune communication between ikhala or indlebe nengqondo, so fanele lo muntu aye esibhedlela. No muntu usumbona eseshintsha uyena use-violent, you know, use-behavior sine-abnormal behavior yabo ubuyena kusukhona, you know, fanele aye esibhedlela yabona. Nekhanda kakhulu uma ubona ikhanda udla amaphilisi lelikhanda alipheli, you know, kufanele uye esibhedlela ukuze udinga iscan uzokubonakala. Ilezo zinto nje ebalekile noma usubona nenuhlangothi indlela okhuluma ngayo yabona ngathi nje you know usazwakali kahle is what is called slurred speech. Shashata fanele uye esibhedlela. So ziningi but lezi ngiyibalile izona esibalekile. Mhlawumbe ikhona nemidlalo ethile edlalwayo nenibone ngathi iba nomthelelo omkhulu abantu. Ngiyangibona nje lo mdlalo ekuthiwa i-rugby. Ngafika la ngisuka le emakhaya sasebiza nge-rugby. Mangifika la bathi rugby manje sekethi rugby mawuzukhuluma rugby leyo mdlalo kodwa kuyaqimizana lapha kakhulu. Mhlawumbe ikhona nohlobo lwemidlalo oligcina nibone ngathi luba ne-impact kakhulu kulezi zinto. Yabo le midlalo la kuthintwana khona what you call phecelezi contact sports iyona kakhulukazi eba inkinga. I-rugby nje usuyibalile iyona kakhulu because kuyaphushwana kuyaliwa lapha and usually abantu futhi abaqokile ama-helmet, you know. So ungilokhu ushaya kaningi igcina sekune-impact, you know over isikhathi, you know. Ngenze ukushaya egroundini ungakwazi ukuvuka. That's why ubona nasebholeni futhi ibhola kakhulu lo mdlalo ibhola lenyawo yokuheada uyabona la bhola liqinile le bhola and ubona i-striker khona i-striker sishaya ibhola abe ngespeed nokusho leheada unizama ukuleheada yabo i-impact lelo bhola ekhandeni yabona uma ukushaya kaningi ngaba nenkinga nami. So referee that's why sebetrainiwe as well ukuthi benze sure ukuthi uma uwile walimala bak-assess babone ukuthi uyakwazi ukuphindela uyodlala and umushayeke kabili futhi what is called the second impact usually kuthiwa hayi ungabe usaphindela because kuyabonakala ukuthi hayi so cause damage eningi. Ngiyayithanda ke leyo ukuthi ekukhulumeni kwakho kulokhu kuyavela ukuthi iziphi izinto ekufanele siyigweme kodwa ke mhlambe zikhona izinto eneniyiphakamise cha siyesifisa abantu begweme 1 2 3 ukuze engayithole seba nesifo lesi esithinta ukulimala kwekhanda. Kuningi ukuqala kuma sports, you know, khona ama sports azogcina adinga ukuthi uyivikele khona ungeke ukwazi ukulimala ugqoka i-helmet, you know, kakhulukazi umbona nabantu abadlala kwi-cricket bagqoka i-helmet ukuze uyi-protect ekhanda. Udlala umdlalo i-sports njenge ama-bicycle ride i-bicycle emgaqweni kufanele wenze sure njalo nje ukuthi ugqoka i-helmet ukuze uyi-protect ukuze ube njalo and ziningi ezinye, you know, then ukushayela nje sengikubalile ukuthi wenze sure ukuthi ulento le nezingane kakhulukazi izingane uma idlala i-sport wenze sure as well ukuthi ziyayi-protect azibi rough kakhulu zenze sure ukuthi ikhanda into important kakhulu ukuthi ikhanda uyali-protect nokuthi ama-warning signs wabona early ukuthi hayibo ngathi sekuzoke kusalunga lana then umuntu ahlaliswe phansi or aye esibhedlela ayo-check. Then into eningi as well, you know, because ukulimala kwethu njengongishile South Africa ukulimala kudawo
interpersonal violence, and usually so ngotshwala, Okay. you know, ukuthi abantu ukulwa, so to make sure ukuthi abantu bayanciphisa, bangezi noma bonganele. sibancenge nje dot mabeshana aliqhumela emathangeni equpha benganyukele ekhanda ningakhali ekhanda equpha mawushaya umuntu umbhule la emathanga umhlabe ngequpha umjikise umshaya umkhatheni naseyinqeni kodwa nje lingaye ekhanda ngoba ikhanda lingozi. Exactly. Kodwa ke kufanele sivele sithi abangalwe inhlobo yabona. Abangalwe inhlobo ukulwa kufuneka udlame nje. Lo Thabalo kana nami ngizama ama clients njalo baphela nani dokotela makungasafiki umuntu kenithole umuntu. Cha siyabonga kakhulu mhlambe ke umlayezo ngoba nikwi awareness nje ekuyiwona enikhiphayo ungathini noma makhona into nje ofisa ukuthi uyidlulise kakhulukazi khona abanye abantu othothi nisebenzile into ekade limele mayisebuyele emuva ekhaya nimtshela akenza ukuthi omnya default azahamba omnya emhlabeni ikuphi enifisa ukudlulisa bakwethu ikhanda ukuthi mawukade wenze ukuthi avoid ukuthi nokuthi umlayezo nje kwena. Umlayezo ngifuna ukudlukisa ukuthi ikhanda ingqondo ibalekile. Absolutely. Kufanele benze sure ukuthi uma dlala ama sports or sigibela ama bicycle or siyenza sure siyayi protect ingqondo sifake helmet, senze sure ukuthi imithetho emgwaqo siyayilandela and senza sure ukuthi uma silimele ekhanda ubone ukuthi ngathi angizwa kahle wenze sure ukuthi khona ama warning signs ubika early and uyesibhedlela uye clinic early khona bezokhamba bakise esibhedlela la uzothola khona usizo, right? Kakhulukazi lezi impawu esengiyibalile. Okwesibili ukuthi uma usutreatiwe then unenkinga yengqondo ushayeke ekhanda you must make sure ukuthi ufollow izinto udokotela sekunika zona. One of them ukuthi ungaphindeli uyodlala as well umdlalo rough la uzothola ukuthi uzophinda ulimala ekhanda because ingqondo isathanda ukuphola. Kwenye isikhathi abantu masebelimele ngathola ukuthi kakhulukazi izingane sephindele esikoleni akasakwazi usiyakhohlwa inkinga enkulu abantu abalimala ekhanda sebeyakhohlwa basakhumbula kahle thola umuntu emsebenzini akasakwazi ukuperforma nje obade nengane esikoleni so usually then abantu ekushikela abazali kufanele bathathe ingane bayisa kubantu thoma educational psychologist ukuze ingane zi-assess ukuze ithole usizo kahle and sometimes into engakhuluma kakhulu umusheke ekhanda futhi can cause depression umuntu azizwe nje ngasaphathekile kahle se-down hamba uye esibhedlela uyothola usizo because i-depression uma ungayi-treat igcina kuningi ongenzeka yana inkinga ezoba khona. Okwesibili umuntu amaphilisi because ngenzeka sifo sokuwa ama seizures angenzeka ukuwathole manje sometimes ngaphela a month or even a year uyithola ukuthi usuyadlikisa what is called post traumatic seizures dala sekunama-scar engqondweni because sometimes igazi engqondweni it can cause ama-scars yabo and then it can cause ama-seizures fana wenze sure ukuthi amaphilisi akho uyawadla uwadle futhi uwalandele uma kwenzeka yabuya ama-seizures njengoba ebuzile umlaleli then uya esibhedlela wenze sure ukuthi udla i-right dose and ukusho ukuthi overdose or underdose basatha amagazi bacheck lezo zonke izinto. Manje dokotela inina ke bese nilihwaya lonke leligazi nemvulile umuntu lapho ubuchopho nebihwaya fanele selkeep because usually phela ingqondo yoma ubuka ikhanda lakho nengqondo namathamba sike space esingaba between ingqondo nethambo leli protect ingqondo and umdali ingqondo ibalekile umdali wenza sure that's why ingqondo iprotectwe ithambo ihleli phezulu yodwa iprotectwe ithambo liqinile futhi ayifani nezama organs emzimbeni so ngizwa nje nekhanda eliqinile nje bayazi bayangena phakathi lapha manje ngegowisha yodokotela uyakwazi nokuhlinza ukuthi ususele phathi yogowisha hayi siyophendula ngelinye la sibonge kakhulu dokotela sithathele lithuba ke nje manje ngenxa yesikhathi sidlulele kunombuzo obuvela kumlaleli how do you become a neurosurgeon bafuna ukwazi ke bafuna beseshila nje udokotela badala kakhulu manje kodwa ke bayafuna nje ukwazi ukuthi ke indlela eyihanjwe ithini ngo2 minutes awubathi qaphu qaphu afanele uqale uye medical school funde 6 years umsuqede medical school wenza internship wenza 2 years community service then ulapho bese uya-apply ukuthi uspecialize 9-10 uya-apply lapho 10 and it's 5 years fail la kulo 7 15 years lapho nge-20 5 years 5 years utrain neurosurgeon. Absolutely. Thank you very much. Khale kusithokozisa uhlalesho nanongqongqoshe waloMnyango ukuthi kuyasithokozisa ukuthi sibone abantu bakithi sekuyibona ingcwepheshi abantu abakwazi ukusihlinza umqondo akwazi ukusenza
mina ngivele ngithuke nje ngithi hey lo muntu wazi ukuvula le imqondo kuwe cha mina nganginquma inkukhu ngikhulu sengihlinza ngihlinza siyabonga kakhulu dokotela sathatha ithuba ke sishone lapho ku Facebook page yethu yoMnyango sithi unomthandazo nomkhuleko uthi ngicela ukumbonga esaphila ngithi nje danke ngiyabonga kumphathi wakonjoko clinic since kwafika yena sekunomehluko no TS Mosiya kanye nozakwabo laba abafikayo from nomthandazo Thabede eKhethankomo naba abantu kuthiwa nje lokhu nibalethile lapha dokotela engathi umehluko omkhulu kakhulu iyabonakala iservice sijabulela kakhulu makukhona umehluko ngisuke namiyeka uDr Enicker ningakambuzi ukuthi njoba nimbuza ukuthi kuba yilo dokotela ubusy ukhipha abanye udokotela usiyakhiqiza yena manje uma ngabe yena sehamba baqhubeke bona bayenze lento kodwa ke ubusaveza leyo ukuthi abantu bayakujabulela ukuya emaklinikini kuyasijabulisa lokho yingakho futhi sebefuna siwavule nasebusuku kodwa leyo siyixoxa ngelinye ilanga asishone ngejubaneke lapha yaku Dokotela Anele Dube kodwa ke wabe seyadesha lapha kwaPule yabona ke yeke bezo Anele Dube dash Pule konke kwakhe kunganele Pule etate wethu siyajabula ukuba nawe ohlelweni siyacela usiphuthi ubani wakabantu wenzani la eMnyangweni Siyabonga leli thuba Mr Maphisa ngibingelele kuwe ngibingelele nawe iDJ yethu siyajabula ukuhlanganyela nani namhlanje sibingelele nabazobukela uhlelo nabazolalela so ngoba usushilo igama nguAnele isibongo uDube-Pule wavela wanqamula amazwi absolutely South Africa yonke mhlambe la eMnyangweni umuntu owenzani ngeke kukhulunywa kuthiwa pediatrician aleli gama nutrition amagama amakhulu la yini pediatrician kwenziwani pediatrician udokotela weingane simply put udokotela weingane so nakhona you follow a similar route you a medical school internship community service bese you specializer uphinde futhi umthambo wengane vela utholakala kanti ngicabanga ukuthi ukufuna umthambo wengane yebo siyajabula ukuthola ithuba elifana naleli ngoba abantwana njengoba nje kuneyinkinga eziningi khona nalento ekuthiwa yi-Down syndrome abazali abaningi ke phela ingane mayiqala nje izalwa awuyiboni ukuthi kuzoba yini ehlangabezana nayo uyothi uyeza ingane sekuthiwa ine-Down syndrome mhlambe mawungasibeka nje esithombeni iyini le Down syndrome okay so i-Down syndrome isifo esihambiselana nama-genes noma nofuzo okay so wonke umuntu unento ekuthiwa ama-chromosomes okuyiyona nto engathi incwadi ephethe ama-genes noma ufuzo phakathi ngiyakuzwa okay so umuntu nomuntu nama-chromosomes awu-46 23 uthola kumama 23 uthola kubaba kuyalingana kuyalingana kuyavelaphi lento yokungalingana asazi kodwa kuyalingana so wonke umuntu une-pair all the way from 1 to 23 bese kuba u-46 in total so uma une-Down syndrome ke kusho ukuthi lapha kunumber 21 kuna extra so instead of ukuthi ube na 2 or 21 abawu-2 or 21 bawu-3 manje maningi bengizwa ukuthi ukababa ukamama lo stress uqhamuka kuba so it's either phakathi kweqanda nesperm khona ofike no kahle kakhulu nabantu abachathayo Judy ngake yekuchatha angisazi ngokuthatha ukuthatha sithande ingane kodwa ke akuhambiselani neDown syndrome absolutely cha ngiyabonga ukuthi uzongicacisa phela ngizwe sethi makukhona okugadle kakhulu manje emakhazi yashesha ukuthi ngiyachatha mina seyitshathi ngokuthatha so kwi-Down syndrome ke sike sisho ukuthi noma imuphi umuntu wesifazane okhulelwe angaba nayo ingane ene-Down syndrome so kodwa masixwayisa umphakathi sithi ma-extremes of ages either too young or too old because before kwakuthiwa hayi ma umdala kuphela kodwa any woman angathi ma ekhulelwe azale ingane ene-Down syndrome but ema-riski kakhulu kwi-teenage pregnancy or from the age of 35 we say mama they must start screening and if it's possible to avoid the pregnancy from there on
that's what we advise. Ukuthi ungabe okay. Ngoba i-risk usheshe kusengapha ka-35. Uzani bafowethu uzani. Kodwa no baba basheshe bashade yabona ukuze sizosheshe siqede. Ikliye ngiyayizwa ukuthi manje ngiyathemba uyaphenduleka udade wethu lube lapha eMaritzburg ngoba ubebuza kona ukuthi lento inakho ukuthi uzalwe ihambe ngokozalo ngofuzo. Kodwa ngithemba impendulo yakho mina thema usunje kuyincwadi ephethe into ezithile, incwadi yakababa, incwadi yakamama, yazi wayichaza yakliye nakimi sengizokuba ngibachaza kube ngathi nami ngafunda u7 years. Kodwa mina ungitshele ngo2 minutes ngayiqonda. Mhlambe ke ngiyafisa ukuthi ke simchazele umlalelo sekhaya onakho ukungayi understand ukuthi sikhuluma ngani. Mawusukhuluma ngeDown syndrome, yiziphi into esesibone ngazo ukuthi na umuntu oneDown syndrome uwenza kanje mhlambe sibona ukuthi wenza ini ukuze kuchazeleke sekhaya odideke ukuthi sikhuluma ngani ngempela. Ngingayibona ngani ingane neDown syndrome nje. Yeah. So okubalekile ukuthi ama health professionals atrainiwe uyibona ingane mayizalwa neDown syndrome. So ama midwives sokuyiwona azalisa omama nodokotela bayakwazi ukuthi ingane mayizalwa bayibona ukuthi okay impawu zeDown syndrome ilezi. Zikhona impawu ebusweni, ezandleni, enyaweni. Kodwa akasiye singafuni ukuba stressa omama ukuthi ngoba wabona into eyodwa nje sizothi hayi ingane yami neDown syndrome. Kodwa ngesikhathi sizalwa ingane bazokwazi ukuyibona esibhedlela. Kodwa kumama mayibona ngathi ingane ayikhuli kahle, ayihlali ngesikhathi, ayikhasi yonke leyo nto sesithi basheshe baye esibhedlela ngoba iningi izinto engenza lokho. So ikakhulukazi ingane makonthi ayikhuli kahle noma ithambe kakhulu usungaqala kusola into ekanjalo uyihambiseke bese beyayibona ke. Yenziwe nama test. Uhlala phuma amathe kwasha kuseyikho nalokho. Akusikona. Hayi kwamathe cha. Zikhona impawu esibona ebusweni amehle ame ngendlela ethile, indlebe zime ngendlela ethile. Kodwa asifuni ukuthi umama kube uyena oyidiagnosela ekhaya. Ngoba kona ingane iphuma ngempela uthi uyabuka okuningi nje bese belokubethe ifana nawe bethi inwele ayiboza imnyama uwe kodwa ubona ukuthi angiyiboni le nto abayishoyo. Kodwa ke kugcina kweyakho ke yakho. Uyayichaza kahle kakhulu ngiyayithanda lo ukuthi asingayidiagnoseli thina asingathi ukuthi mina sengiyacabanga ukuthi ngoba udokotela ukhume ngokuthi amehla azeba nento ethile bese ngibone ngazi ukuthi sekunjalo asiye kuma professionals kube wona asitshela ukuthi cha ukuthi yiziphi ke izinto ezingaba imbangela mhlawumbe. So ngoba sishilo ukuthi ama extremes of ama ages mawukuthi umama uzale eli kakhulu noma wazala late i risk leyo ikakhulukazi lokho kuyenzeka kube khona iportion encane ethola ukuthi umama maye nenkinga ethile egazini uyakwazi ukuyidlulisa kodwa kujwayelekile lokho. Most of the time into ehambiselana ne-age or kuyazenzakalela ngendlela ungeke uzukwazi ukuyiprevent. So into esisho ukuthi kubalekile ukuthi umuntu mayekhulelwa ahambe ekliniki enze ne-scan because kuyakwazi ukubonakala. Ngiqala ukulizwa leli gama angingesho ukuthi nje kusho ukuthi ufika ulengiswe ngeenyawo. Bakuxukuze kanti cha mase ichaza akunyakaza ngisho unyakaza. Ufika uyathindwa nje lapha nala. Mhlawumbe udokotela enye ngafuneka siyibuze ethi kuyenzeka yini umuntu noma abantu bathole umntwana ongaphezulu koyedwa one Down syndrome. So umbuzo omuhle lo DJ kuyenzeka kodwa abancane abantu abakwenzakalayo ukubona lokho. So kuyenzeka ukuthi umama mhlambe kuma genes ngoba kade ngisho kuma genes akhe vele o21 bakhe uthothi ba u2 already. So by the time eba nengane kuzoba u21 kababa kuba o21 abawu2 bakamama bese egcine seku3 kodwa akujwayelekile. So siyakwazi ukuthi mase simenzile umntwana amagazi bese siyabona ukuthi maya amathuba nje sikwazi nokutesta umama bese siyasho ukuthi simcacisela umama ukuthi amathuba ukuthi uphinde ube nayo ingane akhona noma wekho. So siyakwazi ukubheka namagazi kamama ukuthi ingane inayo iDown syndrome. Manje njengoba ku Down syndrome ukhona nokwenzakala kube uopposite wakho bese mhlawumbe umunye uhlobo la syndrome. Njengoba kuno Down nje syndrome kuyenzeka ukuthi kwenza kube o+ mhlawumbe abathile futhi bese kuba yena noma nje sino Down syndrome. So mase syndrome basically sithi i compilation yezinto ezithile. So ma uno 1 2 3 4 sigcina sithi une syndrome. Bese ka ama syndrome muke maningi ama syndrome akhona ka health.
Hey, khabe mina ngishaya ngale app. Ayasakhala naye. Ukuthi ngeke ngibone la ezikoleni zezingane. Uthola ukuthi ingane ibhalelwe la kwathi kufuneka isibe noma kuyi psychologist ngoba ngathi iphaphe kakhulu. Noma enye bese besho ukuthi ngathi hayi uthula kakhulu. Manje bese ngicabangela nami ngoba lento yama page oyisho ngibe ngihlanganisele phela nami ngesikole sasemgaqweni ukuthi uthi akube kusangena ke nokuthi mayiphaphe kakhulu mhlawumbe seku-up syndrome. Danger. Kodwa ke cha ngiyachaza ngiyayithanda mawusho kanjalo. Kodwa ke abanye abazali banayo leyo ngxaki ukuthi ingane ithi mayisise esikoleni beze othisha bembhale mhlambe akayise kuma psychologist ngoba nakho kukhona mhlambe kokusuke kufaka into zabo syndrome kuleso so yes khona kuyenzeka ngoba ngishilo ukuthi ama-pair una 23 uqhamuka kumama 20 uqhamuka baba kuningi okungenzeka kuma genes. There are millions of genes umuntu nje eyedwa. So ziningi izinto ezingenzeka ezingaba wrong ezingahamba kahle emntwaneni. So uma ukuthi uthisha upick up ukuthi ingane yakhe inento ethile kufanele siyithathe serious. Bese uyahamba ke ingane yakhe assesswe yi-psychologist ngabe udokotela bese beya decide ukuthi ngabe inkinga ikuphi kahle kahle. Umbuzo manje obalekile ukuthi iyelapheka yini? Hayilapheki. Njengamanje asakabikho that advance ukuthi sesinakwazi mina nifundela ukuthi ningelaphi. Sifundela ukuthi siyithole inkinga. Bese ke sesiyabona ukuthi into engakwazi nokulapheka noma into engalapheki. Kodwa lena ayikabi naso. Okwamanje awukwazi ukuthi ulaphe uyehlise lama chromosomes ukuthi angabi u3 ngoba umzimba wonke oaffectekile. Okusho ukuthi kodwa niya manage nje ukuthi ke ingane enalesimo kumele ke ikhule kanje yiziphi ke makunama complications athile ukuthi ingane mhlawumbe izodelay ukuhamba noma izodelay ukukhuluma fanele ibona ama specialist athile oma physiotherapist oma OT azokwazi ukuyisiza ingane ukuthi igcine isidevelopile. Dokotela ngiyakufisa ukuthi uphinde ubuye ngoba iningi into ezithinta izingane ezingathintwa kakhulu kodwa ke selokhu sikulanda nje ngayinye nganye ungadinwa yithina. Namhlanje ngifundela ukukhulu ama chromosomes. Yabona nje nginama page lapha umuntu chazele kababa chazele kababa maye ngaphezulu aba u3 down syndrome. Ayibambi. Awudingi 7 years. Ngicela lento ukuba udokotela. Vele ngikona ichazele extra lapha ekhaya. So no. Tshabalala ngiyazi ukuthi isikhathi lesi sesisekho ngakuthina bengizocela usaluso sigoqela kodwa siyama holidini edokotela ngicela kube susidlulisela nomlayezo mhlambe kubo nje abasebenzi njengoba sema holidini ephasika nanabo abazobe semgaqweni beze KwaZulu-Natali abanye bezobe bevakashile bephuma KwaZulu-Natali umlayezo ongavela eMnyangweni. Uthema phisa kudokotela akelaphi angithi uyayizwa TV vision ye department optimal health for all. Absolutely. Okusho ukuthi khona izifo esithi uma ufike naso bese sithi lesi ngeke usasishintsha. Okusho ukuthi asenze ukuqinisekisa ukuthi sikhona kodwa you've got a better health and optimal health. Yilento akhuluma ngayo. Le eye ingozi asiqale sithi uma ungena KwaZulu-Natal mbili imigwaqo emkhulu N3 no N2 yombili lemigwaqo uma ungena KwaZulu-Natal kukhona izinto ezenzakalayo kuyo ezenziwa uhulumeni waKwaZulu-Natal kuyilungisa ukuthi ibe ngcono. Siyacela ukuthi abantu uma beshayela kule migwaqo bakukhumbule lokho bakubheke futhi lokho nokubekezelela. Okwesibili babekezelelane noma ungangishayela ihuthi uma ngingakwazi ukusuka phambi kwakho ngeke ngisuke so vele ulinde nje. Okwesithathu aswadla amanzi amponjwana kodwa uma sisihlele ekhaya singajahi kakhulu ukuthi siwashaya amanzi amponjwana. Okwesithathu asinalo isiluso ukuthi ungishayelise kabi kungenzeka ukuthi nami khona kungiphazamisile ngiyagowisha leli gama lakho njoba nginawe so angingakulwisi for le nto ekuthiwa road rage uzobangela oDr Enicker umsebenzi senilimezene mhlawumbe niphinde nedubula sebekushaya ekhanda bese bekushaya nasekhanda okunye kuphinde njalo ungabusabuyela ube unormal bese uba optimal. Uyabona zonke lezo zinto. Okunye maphisa siyafisa ukuthi sikhulwe ngophenyana nezinye izifo siyazi abantu baye emasontweni abayinakekela. Ukuthi badlani nje wabesesontweni is very important. Ukuthi baphuza amanzi kanjani is very important. Ukuthi i-distance phakathi kwabo ingakanani nama symptoms akukho ke KwaZulu-Natal la ungeke uthole khona
amaklinika aseduzane ongakwazi ukuthi uye kuwona so uzokwazi ukuthi uyithole treatment kodwa ngicela kule genge endala kunami absolutely leyo gogo 67 Kuna 66 ifika kanjani mina ngisemncane kabi kule genge endala absolutely kuna negenge ke nje enezifo lezi zama chronic general noma ngabe isiphi isifo musu kwakhohlwe ekhaya sikukhumbuze manje ungawakhohlwa ngoba uzofika la ufika uthi nginoshukela athi udokotela nami nginoshukela bese siwashare amaphilisi kanti lakhe 1000 milligrams wena udla 500 bese uthi ngabulawa amaphilisi kanti ubudle idose wrong so kungcona wakho uwaphathe uwapakishe uma uqala upheka nje wafake la uhambe nawo qale ngoprep then wazi ukuthi ku right lo kodwa futhi bese uyihlela kahle itrip yakho ngoba uma ngabe ungazange uqala ngoprep angazi manje dokotela manje ngizwa manje dokotela ngathi prep kanti sikhuluma ngochronic noma ngoprep noma ngoprep kodwa ke kusho ukuthi asiwafaka abangizwa mina bangizwa golide bangizwa golide no golide ayinamakhondom wemisiwe ukuthi hayi noma umuntu wesifazane wafaka ikondom yakho so yizo zonke izinto ezibaleka kodwa abantwana njengoba sohamba nabo asibabheke whether sema beach noma sema sontweni uma beqala beba nama symptoms kakhulukazi kuba ukhishwa isisu ungathi ayizoba right bheka ukuthi kwenze njani okay ilapho nje no sibonge kakhulu dokotela ngesikhathi ohlalo sinika sona sibonge nangobo dokotela Dube-Pule namhlanje hawu Madube hayi impela sizizwe sibasha kodwa sisazo lokusihluba ngoba izingane eziningi ziyafika usuku nosuku ngizwile nje king edwa thoba inqaki hour ne-hour ziyafika kuyashesha so ke sisihlalo silithokozela i12 fund naleli siphoqwa yiyo into lesikhathi wasivalelisa sithi kulungile kaBaba